Together, growing in faith, changing communities. Thandazami ngifisa ukuba sibuke incwadi yevangeli lika Lucas chapter 15 from verse 1 kuze kube verse 32. In verse 1 uLucas uthi bheka kwasondela abathelisi nezoni befika benenhloso yokulalela okushiwo uJesu. Mhlambe into ebengifisa uqala ngayo ukubuka labantu abasondela kuJesu benenhloso yokulalela ukuba yini lena uJehova afisa ukuyikhuluma nabo. Uma uLucas esebenzisa indaba yabathelisi nezoni usuke efuna ukusixoxela ngalabantu phecelezi esithi badayisa ngomzimba. Kodwa into engithintayo ukubuka labantu abadelelekile emphakathini, ukubuka labantu ababukeka bengafanele, ukubuka labantu ababukeka bengcolile bezisondeza kuNkulunkulu. Yangithinta lenkonzo yokuthi bafuna ukuhlanganyela noJesu, kodwa okunhloso yabo khona lento abayilangazelelayo, khona lento abayidingayo, khona lento abaziyo ukuthi mabeke basondela kuyena hleze bazolapheka, hleze imbuzi izophenduleka, hleze neyinkinga zizokwehla. Kodwa okungithintayo bafuna ukuhlangana noNkulunkulu, bafuna ukulungisa noJehova, bafuna ukulalela uthini uNkulunkulu empilweni yami. Bayazazi ukuthi ngaphandle kukaNkulunkulu abaphelele. Athi beqhubeka uLucas ebese ethi kodwa bheka kwakukhona abaFarisi kanye nababhali ababekhononda enhlizweni zabo, bebuza ukuthi lona uhlala kanjani, udla kanjani nabantu abanjena. Engifisa ukukhuluma ngabo hlobo labantu ohlezi lugxeka, hlobo labantu ohlezi lubonisa iqi, uhlobo labantu ohlezi lubhidlisa, uhlobo labantu ohlezi lifuna ukuphuma eceleni. Bese beyangimangaza labantu ababili, khona ngalana abafuna ukubona uNkulunkulu basizakale, khona ngalana abafuna ukugxeka kwasana eyenzakalayo. And both of these people siyabazi sinabe empilweni zethu. Khona abantu abahlezi beyicabanga bona, we call them narcissists. Makudle bona ba-right, makuthole bona ba-right, mase bengasafuni wonke umuntu akangafuni, mase befuna ukuhamba wonke umuntu akahambe. So you realize ukuthi ngapha nangapha luphi uhlangothi mina engena kulona, iluphi uhlangothi wena ongena kulona. Kunye kwesathu okungithintayo umbuzo abawubuzayo
ngathi bathi mina hlobo luni lomuntu elikwazi ukuhlala nabathelisi hlobo luni lomuntu elikwazi ukuhlala nezoni hlobo luni lomuntu elikwazi ukuhlala nabadayisa umzimba hlobo luni lomuntu elikwazi ukubekezelela lento. Yangithanda lo mbuzo, hlobo luni lomuntu elikwazi ukuhlalela yonke lento abantu abaningi abangeke bakwazi ukuyihlalela. Kodwa futhi lo mbuzo kumina uthi kungani lo muntu ehlala nezoni, ehlala nabathelisi, ehlala nabantu abayiphatha kanje? Kunabanye abantu empilweni abahlezi beyibona bengcwele. Kunabanye abantu empilweni abahlezi beyibona bengcono. Kunabanye abantu empilweni abahlezi beyibona bengafanele ukuba lola hlobo labantu lizohlala nabo, because umuzi umuntu ethi awukho kwi-class lami, umuzi umuntu ethi awukho kwi-level yami, umuzi umuntu ethi mina ngikwazi ukuhlala nento engenalutho. Isidalwa esiwumuntu sikhohlwa into elula ukuthi lithathwe semsamo limphose emnyango, thathwe semnyango limsondeze limbeke emsamo. Isidalwa esiwumuntu siyakhohlwa ukuthi izinto ziyashintsha. Isidalwa esiwumuntu siyakhohlwa ukuthi izinto ziyaguquka. Isidalwa esiwumuntu siyakhohlwa ukuthi ungalala unabo sasekuseni uvuka ungesenalutho. Isidalwa esiwumuntu siyakhohlwa ukuthi namhlanje singabuyela emakhaya sesizwa ucingo thi umuzi nankwasha yonke into yaphela usale ngokugqukile. Isidalwa esiwumuntu siyakhohlwa ukuthi khona into engemele ukhoshwe ngayo empilweni ngoba namhlanje khona kodwa kusasa ayisekho, konke kuyanyamalala ngokuphazima kweso. Khona abanye abantu engeke ngababona bephakama behambela phezulu, engeke ngababona bebengabingeleli mawumbingelela nyiphe, engeke ngababona benza izinto. Umhlaba uyathobisana. Nje umhlaba usubashayile sesebelingana nathi, nje umhlaba usubashayile sebephelelwe ikona konke, nje umhlaba usubashayile kwamasiqala ukuze usawubona wakhe umhlaba lo. Ithandwa zami, khona omunye umuntu othi mase right empilweni ebese khohlwa yikhaya, khona umuntu mase right empilweni ebese shayela imithetho, mase right empilweni ebese yahamba abengcono, mase right empilweni ebese enza zonke izinto, ebese hlala le mshaya umhlaba. Wakwakushaya umhlaba waze wahluleka ukukhokhela ama-rates, wakwakushaya umhlaba waze wahluleka nanokukhokhela ukudla ozokudla, wakwakushaya umhlaba waphuma ku-mansion wabuya wazohlala kwi-outbuilding yasekhaya ngoba ikamero lakho kade salihambisa kakade salimasisazivusa umuzi wasekhaya wathi wena ukwazi ukuhlala emjondolo. Khona inkonzo engithintayo ebese ephendula uJesu, abeyiphendula le ndaba athi kwakunomnumzana wayinamadodana amabili, akwakunomnumzana eneyinsizwa ezimbili, ebese ingane yakhe encane iya kuyena ithi baba ngicela unginikeze ngokwami. Khona inkonzo engifuna ukuhlala kuyona, ingane yakubaba ithi baba ngicela unginikeze ifa lami khona ngizophuma ngihambe ngiyolidla nabangani bami, khona isigaba esifikayo empilweni la umntwana eza kuwena athi angisafuni ukuba la. Khona isigaba esifikayo empilweni wena ingane yakho ibuka impilo yakho ebesigxeka, ebesikhuluma kabi ngawe, besihlangana nabafowenu, ebesiveza amanyala akho. Awazi uzothini njengomzali, kodwa iqiniso lamaqiniso lithi mntanami uzokhula uzobona ukuthi lokho engakwenza emaphutheni ami hleze wena you do the worst than what I've done. Akubuhlungu ukukhula because esikhula
amanyala esasiwabuka kogogo nakomkhulu esasiwahleka komani obaba asesigagizinqa namhlanje. Abasasibuzi sakwazi sihlele phansi, hayibo ngabe usmart man lowo, hayibo ngabe usmart man inosense ukuthi engani wena ngathi kwenzile watshela umhlaba wonke bese kuyavuka insela ukuthi awukho umqobo kulahla abantwana. Khona inkonzo engithintayo lo mfana uthi usefuna ukuphuma ekhaya. Wakwaba umzali ubuka ingane yenza into uthi kodwa mntana lento yenzayo izokuxaka yenzi. Wakwaba umzali ubuka ingane yenza into itshela ukuthi ingane has all the answers. Uthi mntana kodwa kuphilwa kanje, mntana kodwa abantu uzobadinga, mntana abantu bayahlonishwa. Ithi ingane mina I don't need anything. Yeke kutshela ingane emehlweni yathi angondliwa yibona. Athi umzali mntanami, money is not everything in life. Wakwathukwa ingane yakho not ngomlomo kodwa ngezenzo. Yake kutshengisa ingane yakho ukuthi you are no longer relevant. Yake kwenzela ingane yakho amafilimu phambi kwabantu. Yakushiya uyizala. Yayohlala nomfowabo nodadewenu. Benza zonke izinto, benza amaphathi. Ingane yenzelwe yonke into ngale kodwa basimxwayile. Ngoba lolu phutho odlayo ngelinye ilanga mntanami uzokubinda. Esibuyele emuva ukuthi kahle kahle nasi singizalayo. Nasi sibelethe ngidle kusona. Nathi insizwe engizalayo. Athobhala kahle athi ijabalilahlila bakhe liphendula inhloko yevumbi. Khona inkonzo eyenziwa yilo baba. Chimtanami ungahamba khona umhlabelelo uthi buya mntana buya athi ubuyele ekhaya. Kodwa lo baba ngibona emdedela umntwana athi mntana benhlizweni bengafisi uhambe kodwa ngoba sewunqumile athi angakuvimbeli athi mntanami engathi ungahamba nezimbusiso. Ngobude bendlela isono siyathandela impilweni zabantwana babantu. Yangithinta lenkonzo ukuthi lengane ihamba nakho konke okwasendlini nokwasekhaya. Ihlangane nabantu abayithandayo. Khona abantu abakuthanda because khona ukuphethe. Khona abantu abakuthandayo because khona abanika kona. Khona abantu abakuthandayo because bayabenefita ngawe. Ake ulahlekelwe ikona konke. Uyobabona abantu besuka kunini, uyobabona abantu bekushiya uwedwa. Then you realize when days are dark, friends are few. Kunenkonzo eyenziwa yilo mfana lithi izwi likaNkulunkulu walahlekelwa ikona konke. Waze wahamba wayohlala nezingulube. Waze wahamba wayofuna ukudla okudliwa izingulube. Athi obhala kahle kodwa kekho owathi uzomnikeza kona. Kodwa ivesi elingithintayo Luke chapter 15 verse 17 athi obhala kahle kuthe sekusile, kuthe sekusuka inkungu, kuthe seqala ukuqabuka amehlo. Wathi baze badlala ngama baba. If you ever reach a stage when you realize all these years he lied to me, all these years she lied to me, my God. Wakwamshada umuntu umthanda wafika kubo wathi hawulona wazi wafana nawe bese kuthiwa ilona umagcino wakwethu and only years senashada kube khona umakhelana okuhlebela ukuthi by the way lona indodakazi ezalwa unkosikazi wakho. Washada nomuntu othi sewuhlala naye iminyaka ngeminyaka. Eseshona bese qhamuka ingane sino 13, 14, 15 when uyaqala ukuyibona but it is a splitting image of your husband. Kodwa la ekhaya wonke umuntu uyayazi yazenzelwa lesiphandla nembeleko. Umama ezalwe uyayazi, osisi basemzini bayayazi, wena wedwa silime singayazi. You soon realize ukuthi you lied to me all these years.
sekuvuleka amehlo. Just admire for who he is. Bese thi angikwazi ukuqhubeka kanje. Athi ngiyakusuka ngiye kubaba. Athi baba ngonile. Kunisigaba esibalekile empilweni yomuntu when you start taking ownership. You say I've messed up. When you start saying I need help. When you start saying this is not me. My God, my God. Have you ever been married to a narcissist? And you realize that a narcissist has made you the worst person you never thought you'd become. Wakwashala endlini yakho awukaze wena ufunda ukufihla ukudla kodwa namhlanje because of umuntu oshade naye sewufunde ukufihla awukaze wena wadla waqeda ufike endlini ususuthi kodwa because of umuntu oshade naye ufike endlini ususuthi usufika ngokuzolala wena awukaze waphakamisa isandla wafuna ukushaya umuntu kodwa ngenxa yomuntu osushade naye sewufunde nokushaya awukaze wakhala waze wayisola wafuna ukuyibulala kodwa because of umuntu ohlala naye you realizing you are slowly dying and you losing who you are just because you're not willing to take back and be honest with yourself. This is not me. Abantu abavuka ekuseni every Monday to Friday, they hate Monday. They look forward to Friday because la besebenza khona you work with narcissists. You work with someone who abuses you. The moment you walk in, they make you feel ukuthi you are nobody. Yamthanda uma ezothi ngiyakusuka ngiye kumama ngithi baba ngonini. But I think I love more methi sengicela ukubuyela ekhaya. I think that there's great wisdom and there's great humility when you say, I want to come back home to myself. I don't want to die like this. I don't want to die full of anger. I don't want to die being miserable. I don't want to die gizondabanda. I don't want to die hating umndeni wami because ngizonda umndeni wami because ngishade wena. I don't want to die leaving ingane zami behind because I want to make you happy. I don't want to die like this. I want to come back and be truthful to myself. He says, and I love the words. Umeseti, don't treat me as indodan. At least in Tatajan. My God, I love Indians Uba. Ubaba Ucha, I can't treat you as a siblings because Usain Dojanayam. Umbuzuamopdina Uchi, is there still a room for you in your heart to forgive? Is there still a room for you in your heart not to let yourself die? Ufeleshana. Itofikazi Yesu la ibenanti sibusizi. Mayizibika isikhayisensi sinika amandla nomusa nothando oluvela kuNkulunkulu somanje iyisene ndodana nomoya oqheleyo. Amen.